Ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho induku ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho induku ngiyayivuma mina. Ngithi ziyakhala ngisho induku ngiyayishaya mina. Webafana bomaskandi ngiyayishaya ingoma. Ngithi webafana bomaskandi ngiyayishaya ingoma. Ngithi webafana bomaskandi ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le ngakithi ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Jabavu nje ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le kwaNgunu ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Dlulwane nje ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Mfiseni ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Jikeni nje ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Mesikwane ngiyayishaya ingoma. Mina ngaqhathwa le Folela ngiyayishaya ingoma. Hey, mina ngaqhathwa le Daleni nje ngiyayishaya ingoma. Ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya. Ashini! Wothi ngibathathe-ke njengamanje isikhathi sami sokuthi ngidile nabo ngoba bathi abaqondile kanje. Zisho kanjalo ezami ngusiphathakiwe umfazi omncane wabhala incwadi wathi gula ingane ithi gula yena ngaphambili engani ngangingasabuye eThekwini ukuthi kwazi wemngane wami yimi isoka lethu uthi amawutshani wathi umshiye ekhaya uyezwa. Sengihamba ngiphethe imbazi encane nesosiba eduze kwami kodwa othi ngithi kushayisa lutho lapha ensizweni edolwane. Wegobongo, wemshana wami, wesigebengu, wenjobe, asihambeni bafana bami ngila. Uzoyidlala umpisane inanela ukhona phezulu lejabavu eyishaye futhi uqokazwana uma lekhona. Yimi njalo umkhazi okhona othenetha ngenomfazi onye indoda engisho ukuthi ubani. Yazi yamnandi into wesosiba thatha mfana wami mi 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 mi. Hey! Hawu! Dlala wena mansuka thina sizinsizwa, awudlala wena mansuka phela thina sizinsizwa, udlala wena mansuka phela thina sizinsizwa, ngithi dlala wena mansuka phela thina sizinsizwa. Washa two ngoba u-one usedlule, awuwasha two ngoba u-one usedlule, awudlala wena mansuka phela thina sizinsizwa. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. Hey, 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 hey. Ngithe babhema. Tshela mina uthi njalo uNkulunkulu ngoba ngidloka mina uyidloka kumakhokho njengesala nakhokho mawuthanda. Uyi umlomo ongadlekela abadala. Usikhwishi sikazamthole sakhusela sentabeni ugade sikakhusela endleleni ngoba sizane kukhulu. Yimo ngebhende shumlenziswa nentombi safa idlala. Awuthi ngivale ngisho kanje na. Sonda mbongo jabula simomondile. Qi uphozwana. Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina. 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 Ngithi ziyakhala ngisho ingoma ngiyayishaya mina.